Sanibonani khala maphupho makuthi umusha la ekhaya sicela nje ukuthi subscribe ukuze ke njalo masifaka la ku YouTube channel yethu ungaphuthelwa noma ngabe nini uma ukuthi ke le video uyibuka ku TikTok besicela ukuthi uphuthume bakithi usearch lapha ku TikTok ufike usifollow ngijwayele kuba live nje uzobona wonke ama video amaningi kodwa ama video amaningi agcwele la ku YouTube so kwakho ukuthi subscribe and turn on a notification bell ukuze njalo uma ngifaka ama video izothi nqinqi efonini yakho ukuze ubone ukuthi la sikhuluma ngani ngoba wonke ama comment enwabuzayo ngizolokhu nje ngenza ama video ngafaka uma ke nawe ubuzile ungakayiboni impendulo yakho scrolla semaningi ama video engiwenzile uzofika ke lapho ubone mhlawumbe impendulo yakho noma mhlawumbe uphuphe ungeza nawe uzoscrolla uzocinga impendulo ake ngiqhubeke ngichaze amaphupho enwabuze kuma comment section. Ubhalile uvele wathi nje mina ke nginokuphupha inyama yenkukhu. Ku YouTube ngichaze kabanzi ke ngeenkukhu noma ngohlobo lenkukhu ukuthi ke lokho kusho ukuthini ungaphuthuma nawe uyofica ivideo ephelele kodwa ke inkukhu nje isuke ibika inhlahla kuneyinhlahla ezayo. Uma ukuthi ke umusha silandele usubscribe ku YouTube ukuze ungaphuthela mhla sengiphendula lokhu wena ozokubuza ku comment. Nisale kahle.